Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nilabelembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo umkhulu ozala umama loyo. Yena ezala uthumbu la tshatatsha, utshatatsha azala upheshe, upheshe azala uMaguyane, uMaguyane azala uVaphi, uVaphi azala uNokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombisi yamncumela insizwa ziyamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqamusa athe inkakane lakhe lathi ngahamba lithe selositha lathi ngahamba ngaziphiwa umkhulu wami ke lezo umdumo lwesithole ngumuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisa imilo maqede zikhohla amasokazi ngaziphiwa yinsizwa lezo zazithi nginomuthi wentombi zazithi mazibona uma intombi ke yangibuka kube sengathi ibona iyogurt kube sengathi intombi ibona ipizza ivele ichazeke zathi hayi wena unomuthi ngabatshela ngathi cha imini umuthi iqobo lwami ngumuthi mina wentombi ngoba intombi mayike yangibuka siyaxega isimilo ivele ikhohlwe yisoka engisho ukuthi ngisixwayiso leso zintokazi ukuthi ungabuyibuka impunga yesintu ngoba make kwaqondana amehlo uzokhohlwa yisoka lakho bese kuxega isimilo angikho ke lapho anginibikelele babukeli bempunga yesintu TV ngiyimpunga yesintu ngiyanithanda kakhulu mangibuka ichannel yethu indlela ekhula ngayo ningenza ngiziqhenye ngomsebenzi wamakhehla anginikeza wona ukuthi angiwenze ngiphilisa isizwe sikaphunga noMageba. Yebo bakhona abantu khona la othola ukuthi lo msebenzi esiwenzayo bawubukela phansi kanti umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngelinye ilanga manginesibonakaliso ngiphupha ngikhuphuka intaba ngiyaqhwaka intaba. Uma ngiphakathi nawo sengihlangana namakhehla amabili elinye liyadondolozela zimpunga lensizwa lezi ezindala mangihlangana nazo lensizwa lezi ngibabone nabo omkhulu bese ngiyabulisa ngoba ngingane yakhula ngenhlonipho ugogo thina weshaya makuukuthi uhlangane nomuntu angambulisa wekubuza ukuthi lo muntu ohlangane naye wenze njani ngigudluke endleleni wakwazi ukudlula wenza njani futhi ngambulisa athi kulungile kodwa mongambulisanga kuqhuma isibhaqa uma ngiqwaka intaba nginalesibonakaliso sengihlangana nalamakhehla ngwabona insimbi ezindala bese ngiyabulisa ngihlanganisa izandla ngiyahlonipha ke mina ngithi sanibona bomkhulu avume lamakhehla bese leli lidondozela elidala kakhulu lithi hawu woza la lithi hawu uyaphila ngithi ngiyaphila lithi qhawula la ngibe sengelula isandla ngiqhawula bese lithi lalela ungalingi uyeke lo msebenzi owenzayo mkhulu kakhulu uhlonishwa ngisho amakhosi ngathi mina ngiyezwa mkhulu ngabe sengiqhubeka nohamba ngisezoqhubeka ifuthi engisho ukuthi bafowethu nodadewethu nakuba bekhona la othola ukuthi lo msebenzi bayawudelela lo msebenzi esiwenzayo bathi mabezibuka bona bazibone bengcono kunawo bathi mabebuka mina bazibone bengcono kunami bese babona ukuthi abawubeka amabala bawubone njenganomsebenzi ongelutho kanti lo msebenzi uwutho kwakhuluma amakhehla amadala athi ngingalinge nguyeke ngoba uhlonishwa amakhosi nebala maningi amakhosi othola ukuthi awuhlonipha lo msebenzi asexhumanile futhi nempunga yesintu afika kwempunga yesintu azosho ukuthi lo msebenzi ungalingi uzuyeka ngisho isilo samabandla ngokwesibonakaliso safika kimi sihamba namakhehla nakuba ngeke ngingene ngigxile kodwa ngenzela ukucacisela labo bantu othola ukuthi bayawudelela lo msebenzi ukuthi lo msebenzi lo umsebenzi wamakhehla kithi nonyazi lwezulu lomsebenzi abantu bangalinge baze bawedelele bawethuke ngoba impunga yesintu ithunyiwe kunabantu abaphilayo ngalento engenzayo manje uma kuzoqhamuka umuntu la abone sengathi yena ngoba enaleyo nto anayo aziqhenya naziqhaja ngayo bese azitshela ukuthi uzodelela lo msebenzi esiwenzayo kunabantu thina bafika kuthina bazobonga
athi umuntu mina ngangakaze ngihlangane nawe kodwa ngezinkulumo owazikhuluma impilo yami yaguquka kunamuhla nginokuthi ngokulalela ivideo yakho ekhuluma ngokuthi ngenza kunje ngoba kunjalo zaguquka izinto zami. Mina ngihlezi ngithola incinga abantu ungeve ukuthi bafuna usizo kodwa bayabonga ngale nkulumo. Abantu abaningi othola ukuthi bona bazibukela phansi, kodwa ke abantu uma benenkinga bembethwe usizi liyamembatha umuntu uthola ukuthi unemali, ngoba imali abantu iyabadida kakhulu. Umuntu umenemali ukwacabanga ukuthi unako konke kanti akanako konke. Yenzeka kube nemali kodwa injabulo ungabi nayo. Ayikho into ebalekile njenganokuthi uma umuntu ube nenjabulo. Asibongeke kulabo bantu othola ukuthi umsebenzi esiwenzayo bayakwazi ukuthi bawuhloniphe bawunikeze isithunzi sawo ngoba umsebenzi omkhulu kakhulu. Akufanele ukuthi ngisabe lokukusho ngoba kwasha amakhehla namakhosi imbala ayakubalula lokho ukuthi udlube ekhasini siyakwazi ukuthi silihlube siyisuse inkungu emehlweni abantu. Kodwa ke bafethu ungaze ngigeqa amagula la bengikhona bengekutheni ayikho into ebalekile kuwena uma umuntu ukuqonda nokwazi uhlobo lomoya wabantu abadala okwembethe. Uzokhumbula ukuthi thina sabantu njengoba simpisholo siphila ngemimoya yabantu abadala. Imimoya ke iyizinto eziningi ezahlukene kodwa le ngifuna ukukhuluma ngayo ngifuna ukukhuluma ngemimoya yabantu abadala. Njengoba thina sabantu siphila ngemimoya yabantu abadala, kubalekile ukuthi imimoya esembethe siyiqonde futhi siyazi ukuthi imimoya enjani, imimoya ethanda ini, imimoya engayithandi ini. Ayikho into ebaleke njengana leyo. Uma ungaqonda uhlobo lwemimoya kwembethe ngeke udlale abantu. Ngeke uthi ufika kwimpunga yesintu ikunikeza amanzi. Esikhundleni sokuba ngabe impunga yesintu ikunikeza ikhubalo, esikhundleni sokuba ngabe impunga yesintu ikunikeza ikhambi elithile, ngeke uye kumelaphi wendabuko othile afika kunikeza umuthi. Esikhundleni sokuba ngabe ukunikeza iswasho, esikhundleni sokuba ngabe ukunikeza amanzi, ngoba wena uyayiqonda imimoya ekwembethe, uyaliqonda uhlobo labantu abakwembethe. Uma umuntu ethi hamba lendlela ngoba uyabaqonda abantu abakwembethe ukuthi babantu abanjani, abathandani, abangathandi ini, uzothi umethi hamba indlela yemithi bese wena uyamphikisa ngoba abantu abakwembethe uyabaqonda ukuthi mina eyami imimoya akuyona imimoya ezwana nemithi, eyami imimoya izwana nesiwasho, eyami imimoya izwana namanzi, eyami imimoya izwana nokuthi ngixhumane nayo, usizi lwami ngilubike kuyona. Ngoba kukhona umuntu othola ukuthi imimoya emembethe ifuna ukuzwa yena ukuthi yena uthini, ukhala ngani. Hayi ukuthi wena usuke uze kwimpunga yesintu uzolindela ukuthi impunga yesintu ayikutshela ukuthi asenze ukuthi nokuthi. Kodwa into ongayithola kwimpunga yesintu uzofika uthola ukuthi uhlobo lwabantu abadala bakwembethe okanye uhlobo lwemimoya ekwembethe ithanda ukuthi wena uzixhumanise wena nayo, ithanda ukuthi wena uphumele obala ukhuluma ukuthi nayi into engixakile. Kunamuhla kunabantu abaningi othola ukuthi bagcwele ubuhlalo ezandleni, othola ukuthi banamabhayi inqwaba, othola ukuthi badle amagobongo, othola ukuthi bathwasile, othola ukuthi abanye bayazama ukusebenza umsebenzi wabantu abadala, uthola ukuthi umuntu kwakufuneka bomthandazeni uyisangoma yena kwasekuqaleni akazange ayiqonde imimoya emembethe waze wayongena entwaseni. Uma engena entwaseni uyezwa kodwa egazini lakhe ukuthi lento engiyenzayo ayivumi, yena ucabanga ukuthi uyena ongavumi kanti ithongo lakhe eliyiphikisayo lento. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi imimoya ekwembethe makuthiwa nje unabantu abadala akakucacisele lo muntu ukuthi usho ukuthini uma uthi nginabantu abadala, ngoba sonke emhlabeni vele sinabantu abadala ngoba baphila emoyeni sembethwe imimoya yabo abantu abadala. Umuntu mesengasekho emhlabeni esengale kwelamathongo uphenduka abe umoya, umebuye ezokwembatha mina akembathi mina njengenyama kodwa wembatha mina njengomoya. Ingakho ke kuthiwa sinemimoya singabantu.
Kubalulekile ukuthi imimoya ekwembethe uqonde ukuthi kungabe umbethe umoya wesithunywa noma umbethe umoya wedlozi, ngoba phela bafowethu umoya wesithunywa nomoya wedlozi nomoya wethongo akufani, kuhlukile. Umoya wedlozi bafowethu umoya othi mawukwembethe uthola ukuthi usakhalela izinto ezithile, kukhona izinto ezithile ofisa ukuthi ulungiselwe zona. Kodwa umoya wethongo, masikhuluma ngethongo sikhuluma ngabantu abadala basekhaya abaziphilela isintu nje. Kodwa masikhuluma ngomoya wesithunywa, umoya wesithunywa wona kuba umoya uhlukene kaningi kumoya wesithunywa. Umoya wesithunywa kodwa ngizogxila kulo ovama ukwembatha kakhulu abantu. Umoya wesithunywa kuba abantu othola ukuthi bajula kakhulu ngezinto zokukhuleka, bajula ngemkhuleko. Ngizokhuluma ngaleso sithunywa, angizokhuluma ngalesithunywa lesi esukuthi kwelamathongo kuyenzeka kube khona umuntu othile abazomthuma kwimpunga yesintu azosho ukuthi impunga yesintu hamba odla impande ethile ezokusiza ekutheni nasekutheni. Angikhulumi ngaleso sithunywa, kodwa isithunywa engikhuluma ngaso, ngikhuluma ngalo moya wesithunywa owembatha umuntu ngenhloso yokuthi njengoba simembethe naso kunento ethile esifisayo ukuthi lowo muntu ayenze. Ayikho into ebaluleke njengaleyo bafowethu, ukuthi imimoya esembethe siyiqonde, ngoba uma singayiqondi kulula ukuthi abantu basithathe basifake eweni. Uzokhumbula ukuthi iningi labelaphi bendabuko nakuba kungebona bonke, kodwa ngesizathu sokuthi izambane elilodwa liwabolisa wonke amanye amazambane, iyona lento egcina senza ukuthi bonke abelaphi bendabuko bagcine sebethubeka ngephutha lomuntu oyedwa. Iningi labantu lisebenzela kakhulu izisu zabo, likhohle ukuthi abantu ngempela kubalulekile ukuthi basizakale. Abelaphi bendabuko sekuba kancane nje uthi ufikile kuyena bese akutshela ukuthi cha ke lento akuhambe uye kwimpunga yesintu. Impunga yesintu iyona ezofike ichazele ngalesimo salomsamo wakho esidinga ukulungisa ukuthi lo msebenzi wenzeni kanjani. Uma kuukuthi unomudliwa kuwena egazini awuhambe uye kubaba umlaba. Ubaba umlaba cha lento kunabantu engibaziyo esewake wabalungisela. Awuhambe uye kumama uDlamini impela lento uyayishaya, awuye lapha kubhubesi uzokwazi ukulungisela lento. Ukhona nosibhoza njalo njalo. Abantu abasakwenzi lokho ukuthi umuntu amsuse esigodlweni athi cha kuhamba uye endaweni ethile uyothola khona usizo, ngoba inhloso ukuthi abantu basizakala. Inhloso akukona ukuthi njengoba usufikile emphelandaba angikubambe mina manje ngingasakudluliseli phambili. Kodwa konke lokho bafowethu ukuze ungeke ulahleke wena uma uwumuntu, kubalulekile ukuthi imimoya ekwembethe nohlobo lomoya okwembethe mhlawumbe mangayibeka kanjalo, kubalulekile ukuthi abantu abakwembethe ubazi ukuthi babantu abanjani, babantu abathandani, babantu abangayithandi ini. Ngoba bakhona abantu othola bembethe umoya wedlozi, bakhona futhi abantu abembethe umoya wezithunywa, kunomuntu nje ozembathela amathongo. Leyo moya kubalulekile ukuthi uyihlukanise. Uma uwumuntu wenganywe yithongo kakhulu, yonke into yakho kudinga ukuthi uyithinte ngokwasemsamo. Yonke into uyithinta ngokwasemsamo, yonke into. Kodwa mawembethwe zithunywa uzoyithinta ngokwasemsamo, uphinde futhi uyithinte ngokwezinto ezithile eziyimikhuba ekubalwa kuzo ukukhuleka nokuphahla nokuhamba amanzi. Uma unedlozi into yakho nawe izodinga ukuthi uzilandele ezinye zezinto zaledlozi ukuthi lona yini eliyidingayo. Impande izofunakala kuwena ngoba idlozi uthola ukuthi vele umuntu okade egxilile futhi emakhambini, uthola ukuthi mhlawumbe umuntu owayekade eyisangoma, umuntu owayekade eyinyanga, mhlawumbe bangamgeza ekhambeni kwakhe. Kodwa uma esebuye ezokwembatha wena ngomoya, usekwembatha ngomoya obudlozi, ngoba ufika kuwena ngokudlozomela, uthola ukuthi uzohlatshwa zibhobo. Uyabona manje uhlatshwa zibhobo indlela akhuluma ngayo leyo. Awuthi mawulele wena uphuphuye emanzini, ngoba umoya wesithunywa loyo vele uhlambulukile, ufike nakwelamathongo uhlambulukile. Uzokhumbula phela ukuthi lo muntu esimbiza ngesithunywa umuntu lona othathwe yisonto wasonta.
Uma esonta vele uhamba ngokuqonda laphana. Uma sefike seza kuwena uzoyinika imvumo kanye igunya lokuthi afike kuwena usebuthongweni ngoba lo muntu uyisithunywa futhi uyithongo. Ingakho uma umuntu uthola ukuthi unesithunywa, izinto zomsamo awubalekelani nazo. Akusho ukuthi makuthiwa thandaza, khuphukele entabeni, uyogcina ngokuthandaza kuphela izinto ezithinta umsamo ngeke usazenza. Ngoba umuntu meyisithunywa, umuntu vele osuke nayo indawo kwelamathongo. Isithunywa nethongo singakuhlukanisa kodwa kuyinto eyodwa. Kanjalo nomoya wedlozi nawo ube wona usukudlozomela ngesizathu sokuthi awunikiwe legunya lokuthi ufike kuwena ebusuku. Ingakho endulo abantu ngempela amadlozi izinto zisenze ngendlela ekuyiyona. Umuntu evele equbuka idlozi nje adwebe ngelikhulu ijubana nqamule ahamba ekulomuzi lo abafuna ukuthi awobadlela kona impande. Umdlozomele lo muntu bengeyona inhloso yakhe. Kubalulekile ukuyiqonda imimoya esembethe thina sabantu. Ukuze uyiqonde imimoya ekwembethe wena njenganomuntu, unezinto odinga ukuthi uzenze. Kubalulekile ukuthi uthole abantu abanolwazi nabaphiwe ukuthi udaba lakho balicubungule baphinde balalele, babuka amaphupho akho owaphuphayo ukuthi wona athini, babuka izinto ezenzakala kuwena ngoba uzuphathwe izibhobo ushawe ikhanda ufutha amazinyo uzamazinyo ifutha. Ingoba labantu laba bayidlozi nomoya wobudlozi. Kuyenzeka ube nesithunywa kodwa ube nomoya wobudlozi othola ukuthi usondela kuwena ngesizathu sokuthi uyakubona ukuthi njengoba unalo moya wesithunywa sizokwazi mhlawumbe ukucacisela okanye sikukhanyisela ukuthi lena eminye imimoya eza kuwena engcolile edinga ukulungiswa uzoyilungisa kanjani. Iyenzeka ke lento ngesizathu sokuthi umuntu akaqonde ukuthi imimoya emembethe ihlobo luni. Uma ehamba eyakohlola kumuntu, umuntu afika abona isangoma esiphethe ishoba nebhayi. Uma ebona isangoma bese avela athi hayi nasi isangoma ngiyasibona. Kufanele ngimise lenkamba, mmise lenkamba. Uma emise lenkamba lo muntu eqala nje iziphahla lenkamba lezi azidle. Uma eqala nje ukuzidla avela aphuphe emanzini. Atshela uGobela, Gobela ngiphuphe ngemanzini ngidla lenkamba. uGobela ngayihoyileyo. Amqhubekise kulento kanti sekuphakama izithunywa ukuthi thina into esiyifunayo nayi hayi le wena oyenzayo. Kodwa kube wena njenganomuntu ubunalo ulwazi lokuthi imimoya ngembethe iwuhlobo oluthile. Ubungeke uzufike emagobongweni. Ngeke ngiphatheke kabuhlungu imphela ndaba makufika umuntu ngithi ngimbheka ngibone ngithi hey wena ngabolinga uvuma abantu bakuthwasa sathi sengibuya khona. Uya kanjani ukuthwasa ekubeni imimoya kwembethe kuyimoya yezithunywa ekufanele ukuthi sikwenze nekufanele siqikelele. Uma umuntu onomoya wesithunywa ngizokhulumela kakhulu izithunywa ngoba ibona abantu engibabona belimala kakhulu. Ngoba kukaze ukuthi umuntu onomoya wedlozi kufanele ayothwasa kodwa kube ukuthi bamusa ngasezithunyweni akukaze kwenzeke lokho. Abantu abanezithunywa ubathola bethwasiswa. Uma umuntu uzophupha amanzi, ube umuntu uphupha uthandaza kakhulu, kufanele ufike esohlaziya. Ube umuntu ukhuphukele entabeni. Umuntu uphupha uyandiza, uhambe emoyeni. Ungabolinga uvume bakuthwasisa. Usuke unesithunywa wena. Ube umuntu wena mawulele ebusuku uphupha into ekuthiwa izokwenzeka yenzeke. Uthi uhleli kanje kufika into njengomcabango osheshayo kuthi tshela umuntu ukuthi hey bhasopa imoto yakho izoshayisa bese ishayisa ngempela. Zazi ukuthi unesithunywa ziningi impawu engingazibalula engeke ngakwazi ukuthi ngiziqede zonke. Kodwa kufanele uzazi wena ukuthi unesithunywa mawunjalo ngoba leyo nto esuke ikhuluma kuwena kusuke kuumoya wesithunywa. Udinga ukulungiswa, udinga ukuhlanjululwa ngendlela ozofuna ngayo wona ukuthi uhlanjululwe bese siyaphakanyiswa isithunywa sakho bese siyakwazi ukuthi sikhulume. Angikageqa amagula ngoba ngimuntu. Isifundo sethu sanamuhla abafowethu nodadewethu besithi uma umuntu kubalulekile ukuthi uyiqonde imimoya ekwembethe nohlobo lwayo ukuthi ihlobo luni lwemimoya ekwembethe. Hlobo luni lwabantu abadala abakwengamele. Yini abayithandayo, yini abangayithandi. Uma wenze njalo uyokwazi ukuthi makukhona indlela ethile ekuthiwa xhumana ngawo nethongo lakho bese niyaxhumana. Uthi mawucela kulo
bese liyakwazi ukuthi likukhanyisele. Kubalulekile bafowethu ukuqonda uhlobo lwemimoya ekwembethe nokuthi ithandani nokuthi yini efisa ukuthi wena uyenzele yona ukuze izinto zakho zizokwazi ukuthi zikhanye. Hayi singawageqa amagoli. La kuma comment section ikhona la ngifike ngibheke khona uma ngithola ithuba ngibona ukuphawula kwakho umbukelo wempunga yesintu TV nezinye zedhloko ngizithatha khona la kuma comment section. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi sizithenge incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithini isintu ekuyincwadi yethu yokuqala, amava ahlabahlosile ekuyincwadi yethu yesibili, uyokhuluza ukhokhobe incwadi yethu yesithathu, indlela yesintu incwadi yethu yesine, kanti incwadi zethu lapha eGoli eJimistini seziyatholakala khona bafowethu. Abantu abahambe baye khona bashayele inombolo lezi abazibona zidlula la ngezansi kulombhalo lo ogijima la ngezansi. Inombolo mawufuna incwadi uyozithola khona lapha eJimistini kulombhalo, yabo nje kulo line ophuzi la ekulogijima inombolo, ikhona ke la uzothola khona incwadi. Uma kukuthi ukude nale ndawo uyashayela thina siyimpunga yesintu, senza inhlelo zokuthi sikuthumele lezo. Umsebenzi wethu ke siwenza ngokukhulu kwethembeka nothando lokuthanda ababukeli bempunga yesintu. Uma kukuthi kukhona izinto ofisa ukuthi sizodlaziya la sikhona siKwaZulu Natal eThekwini, enkabeni yalo nje iTheku lapha ibuilding ekuthiwa kuse West Walk, sike 4th floor la sikhona eoffice number 420. Njengoba uzwa nje umsindo nje obuye ungawuqondi kahle ingoba umgaqo esikuwona unamatekisi kakhulu, imoto ziningi, kodwa ke wena mbukelo wempunga yesintu TV ngiyakuthanda ngoba awukwazi ukuvezela ukuthi awu lo msindo esuzwe eceleni ngoba kuyona into osukufuna ukuyizwa. Wena into osukufuna ukuyizwa impunga yesintu. Angikubonge lapho ukuthi awukazi ukhononto ukuthi lo msindo okhuluma eceleni kodwa lo msindo obangeka wemoto ngoba wena into osukufuna ukuyizwa impunga yesintu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siyithatha imfanekiso eqoqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga